besaqhubeka nokumba umgodi baya labantu kwenziwani hayi shonile lapha ingane uthi ke inceke basho inceke ithasocela lize lapha nayo ingane indoda mayicela abantu abamba bathi uzokushiya ke thina sokushiya uzosala uyibona shembe wakho kodwa le ndoda abanesibindi yakwazi ukuthatha ingane nomka baye enkosini bafika ukubhombela izinkosi kwenze njani indoda yabe ucha ingane idlulile ithi isibhombela wendoda ulalaphi ingazophendula ithini buzo mama ulalaphi awusa indoda othi isheshisele cha mina ngilala phansi mama wami ulala embhedeni uthi wangifica nambhedeni wafika naye izogana uthi ubhombeni yona into idliye ingane zakho njengoba yahamba lo udina abadala waseyithandazela ingane yakhe kodwa ushambe yavama mezokwenza into afuna ukuthi ibe nofakazi ingakho athi lethandazela intombazane ishona wasephuma ehamba bamlandela sebeza amahashi bezothi hayi uwe ibulele uma safika lana eseyithandazela isivuka sekukhona bonke abantu bayazi usevusa sebekhona bonke ngoba nenyanga izulu yasho yathi le ndawo yathi indawo yami le athi umlando usho njalo wathi ushembe indawo yami leyo esefile ngimbona uthi inyanga izulu meyibikwa egoli uthi lo mama ngimazi ukuthi uvelaphi kodwa uthi uvela endaweni yakaqwabe engapha uyakhomba leli uthi kodwa ngaze ngifike kuloluzi ithi inyanga izulu hayi mina sengeke ngafika kunendawo yami lapho uthi nabantu abaningi umningi nje la ongekho washo inyanga izulu uma ngabe likhulu ukuza kwakhe lapho sekuyinkinga ngoba umningi la kwasho inyanga izulu ungekho umningi lapha abantu bagcwele nje impahla igcwele nekhova nayo yonke lento singekho kusho inkosi ithi ile ndawo nabantu abaningi sibaningi nje umningi inyanga izulu ulana ngenyanga izulu ithi indawo yami leyo mhlawumbe kufanele ngidlule kulo ndawana sengimoba isikhathi mhlawumbe bangidlule kulo ndawana umningi uthi ke leyo ndawo leyo ngeyami kwaya inkosi yathi ayakhiwe kwaya inkosi yathumela umbangelo wagcine somfundisi uthi azoyibusisa akukho kunye sabe sikulindele ukuthi kufike inkosi ithi ngesambulela ithi seningakha inyanga izulu kade yakhe umlondo ushongela lapho umfundisi asicelela ukuthi baba ngathi akufike ithi inkosi kanti umkhulu wathi yena wathi uzofika wafika akukho Nazaretha okunye esube sikuthola ngaphandle kulalela izwi kaShembe futhi izinto ayifiki ngendlela ezifanayo kubantu bonke indawo lengabe sonke siyayikhalela ngoba masingayibuza kwenziwa yini inkosi yakulelizwe isho lumlungu ukuthi abantu bakhe basuse zonke lezi zihlahla la kuvule nje bakuvulele ngaphindeni ngoba phela ube sesingekwakhiwe la ngoba lezi zihlahla zabuya zaba khona nangiyazi indawo mangizwa lutho ibumile ihlahla kodwa le ayimilile ngoba uShembe wayibekela thini ukuthi sisebenze Bhombelo wafika nakulelizwe wanqomla kulo lelizwe wangeka sisuke ngapha shona lapha engadlulanga lapha ngisho nawe ungabheka olwakho kulwazi mawuwela uthukela kuyabhala ukuthi uwela kuphi ezantsi uwela kuphi la uwela kuphi phezulu engabe uyahamba iphi lapho uBhombela wadlula wayazi futhi uzoba namaNazaretha angalesikhathi ayothi uBhombela masefika okwehlanu afika wafika akasiphica inhliziyo zethu zimfanele futhi ubuhle yazi uShembe kwenta yenza wehle ezulwini kwaze wathi umuntu wakakhuluphali ngobondela izwe lobomi emncane washo njalo umama wasemapondweni bembona uthi mase qhamuka uShembe uthi hawu kanti lo muntu umncane kanjena ngomzimba alingani nabafundisi bakithi embane emncane ngesidumbu kanti lo mama uzothatha amanzi wathi masezwizi lithi abambele esihlahla lesincane wasinda ngalo uthi uyabona ukuthi uShembe ungakanani asinabuncane asinabuningi ukuthi thina silalela izwi likaShembe silenze ngoba wayesazi ukuthi soba khona
lo shembe masekhona songoku ushamba asenze into ehluphekayo efika wadla ukhoti ehamba ecela amanzi athandazele kuvuka izingane kodwa azi ukuthi uza lapha kodwa wathi ubhombele ehamba wayengasasole lutho esenamaplaza ena yonke into ubuyile ke manje akasabuyi ngokuhlupheka usho njalo ukuthi nangihlali ko round ngakheleni indlela ngoba akasabuyi ngokuhlupheka sekuyitho efanele ehluphekelele ngoba nawe ehluphekele usakwenze lokho ke sekusele kithi sesikhulume shona ngeingane uthi ushamba kuseyena manje ukuthi ashumeze abantwana bamaNazaretha amaNazaretha afanele ashumeze abantwana babo fanele makuthiwa ufanele ukubonga amaNazaretha nezizukulwane zawo kuba amaNazaretha adonsa izizukulwane zawo iNazaretha elifanele lenze show ukuthi ingane yayo enkosi umngcwele bethu kulapha yibo kuphela abakwazi ukulandela imoto enkosi bambe inkosi sikelele ubaba noma nomezule ani engenaya indawo umuntu ongenayo ingane yakhe ekufundisha umthandazo ekhaya ngaba ingozi ushembe wathi makuthiwa elabantu abangafundile wathi ziyeze ezami ingane ezobe ifundile ungakubi uma iqala ukufunda ehlubuka kushembe ngoba fanele igcine yiwo amaNazaretha zikwazi ukuthi ube nethemba ukuthi uma sekubhedile makuhlabelela izingane zakho ujabule ngomthandazo owezingane Jehovah, Ukhuluma awazi noma udlulile noma unciphile noma kube kuhle noma kube kubi noma bekufanele noma bengafanele angazi ke noma angeke ngithi yishwa kodwa mhlawumbe into engimise lapha kulolu suku olukhulu kangaka lwesikhumbuzo kufakazwa ndawo zonke mhlawumbe ngathi ubavangeli kwakhona balo uhlongano la ekhaya udlule ngithi kubeka ngami bavale ngabe mhlambe nenza icomment leyinsizwa bashumela babhizi mhlambe bowusenza lo muzi uphuthumeka wakheke kwadlula isikhathi ngangazi ukhona mina engangibacabanga ukuthi eyima ngaba yilaba mhlambe bowukwazi ukukhuthalela kwakheke
ngoba ushembe lafi kwabeka khona ingelosi ihlezi ikhona. Ingozi yayo kumenganakiki. Kuyavama ukuthi ihambe ibe inkinga. Ngiyakhumbula emaqedini baba nalo inkinga. Yangezulu yahlala khona yaze yayebuhlini. Bagcina beba nenkinga ukuthi ingelosi isahle emaqedini mayisabona nje intombazane idlula nebhlukwe iyashaya. Lo muntu uyabhema iyashaya ngoba phela nihlala emngceleni. Njoba nathi la sisemngceleni masingabunakile ungaba ingozi kithi. Ngalowo mazi Nkosi bisizeni kuzwini.